ufunda nakamazwi. Cela ufunde nakamazwi. Kithina abakhulu abasindiswe. Genesis 26. Genesis 26. Umambela ngabakhona lofuna kufunza Nkosi yami. Longacelwa. Lokusenhlitweni yakhe awuze umthwalo se nama sengifuthe. Siyafunda nangamavesi. Kusuka verse 12. Kodwa amazwi uverse 21. Kodwa ngicabanga siwaqande lapha ngoba isihloko salandaba sithi amandla kaIsaac nokuphikisana ngemithombo. So isihloko salendaba ngibani ongasifundela? Ngoba uJehova wayembusisile. Ungacabanga ukuthi uJehova makubusisiwe amaFilisti azowuthula. Ngakathule. Thina sihlushata ekholweni. Sasiyinikele. Sithi sesiyadadlaza. Wangena ekholweni uthatha isinyathelo kuthi amaFilisti akubheke. Kubeka. Lawo muntu wabamkhulu wayilokhu eqhubeka ukukhula njalo. Into engijabulisa ngoIsaac. Lethi lowo muntu kukhulunywa ngoIsaac wabamkhulu. Kathenda njani? Eqhubeka asinamakhola aqhubekayo sinamakhola ahlezi ndawonye. uIsaac waqhubeka emihla ngemihla amaFilisti akhona waqhubeka. Yes. Amafilisti lithi iBhayibheli abanemuhawu abanenzondo ngawe lokusindiswa kwakho kwande amafilisti abanemuhawu ngawe. Abanemuhawu lalela amafilisti akazange anake kuthi lo muntu uyakhula uyaqhubeka anendaba kuthi yabusiseka ukhuluma ngelimi akanandaba amafilisti ayakusuke awu haleluya ngesithi bazalwane ayakusukela. Oh ngiyabonga kuthi uIsaac wayelokhukhula noma amafilisti akhona wekhula. Ayaqhubeka amafilisti anemuhawu anenzondo nawe. Awutshela ukuthi wena ungathi usindiswe ngcono, ungathi wena ubambe izulu ngezandla, wakhuluma kuningi ngawe.
Qhubeka! Yeka amafilisi! Yeka amafilisi! Qhubeka. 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 Hallelujah. Qhubeka. Hallelujah. Kuvuka ikhona silam lakudala. Esasihlabelela ngaleza ikhathi kuthi noma bekhuluma ngizawuhamba, noma bengihleba ngizawuhamba, noma bangizonda ngizawuhamba. Qhubeka! Qhubeka! Qhubeka mntaka baba. Bekhuluma ngapha nangapha, behleka ngapha nangapha. Qhubeka! Lesilimazayo thina makhono sicabange amafilisi athi akuyeka anawuyeka amafilisi noma ungakhuluma ngezilimi zezingilosi nezabantu anamsebenzi amafilisi nalokho ayeza nomhawu ngawe. Qhubeka! Qhubeka. Hallelujah. Athini amafilisi verse 14 athini? Nemfuyo yezimvu, nemfuyo yezimvu, nezinceku eziningi. Amafilisi ayenomhawu ngayo. Yebo, qhubeka. Yonke imithombo ezaziyimbile izinceku zikayise ezinsukwini zika-Abrahama uyise, amafilisi ayeyivalile. Ya, amafilisi imithombo ayayivula inceku zikazi Isaka. Amafilisi ayigciba. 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 Hallelujah. Wanyaqhubeka. Amafilisi ayagciba. Qhubeka. Qhubeka. Amafilisi esemuva ayagciba. Agicileza ngisho namanje azovala umthombo. Hallelujah. Lalela, qhubeka. Qhubeka. Ya, suka wena man. Amxosha. Amxosha. Hallelujah. Awufune verse 19. Izinceku zika-Isaka zemba esigodini. Zembe eminye imithombo. Noma amafilisi ayigciba. Zaqhubeka zemba. Qhubeka. Safumana umthombo wamanzi ophethuzayo. Sasa safumana amanzi ophethuzayo. Hallelujah. Yilapho umzalwane funa afike khona emthonjeni oqubukayo. Aqubu ongahlalwa izimpungane, ongahlalwa kungcola, aphethuka. Hey. Ngikhumbula bazalwane uma ngifika umthombo kule ndawo yokuphethuka umthombo. Ngikhumbula mhla ngifika ngisemzini waseCliftoni ngibona lesiyalo esasiqubuka. Sasiqubuka. Sasingane isila. Sasikhipha yonke jonke. Amafilisi noma qhiba uyaphuphuma umthombo. Uyagobhoza. Uyagobhoza. Singakathandazi bathandekayo, kunanto uNkulunkulu uMoya Ingcwele asivezela yona
emini namhlanje ngemithombo. Lithi iBhayibheli nale imithombo beyivuliwe ezinsukwini zika Abraham. Amafilisti ayivala. Avala nje lo muntu ovalelwayo. Lithi iBhayibheli unamandla amakhulu. Kodwa amafilisti wona enzani avala imithombo. Lithi iBhayibheli avala ngemihlabathi. Seyishilo inqa kaNkulunkulu kuthi namatshe aphushela kule mthombo. iBhayibheli lithi waqhubeka kakhulu kunaqala. Akanakanga ukuthi amafilisti ayavala. Nikhona abathandekayo. Ngalesikhathi bevala yena uyaqhubeka. Ngamanye amagama izinto esenzekayo kulesikhathi esiso azisho ukuthi masiphelelwe ngamandla. Oh haleluya bathandekayo. Kodwa zisho ukuthi masiqhubeke. Lithi iBhayibheli waze waqoshwa kwathiwa unamandla amakhulu. Waqhubeka wahamba. Izinceku zakhe zagubha eminye imithombo. Yey basalwane unamanga uSathane ngeke sayekela. The devil is a liar. Asinandaba ukuthi amafilisti enzani. Kodwa siyaqhubeka sigubhe eminye imithombo siyose sifinyelele kule mthombo ophuphumayo. Singaphela amandla. Singaphela amandla. Hayi basalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu ophendulayo. Bengizibuza ukuthi kungani uyaphendula uNkulunkulu. Ngamanye amagama kunala siphushela khona. Kunala siyisa khona. Kunala siyisa khona. Kunala siya khona. Kubeka. Basalwane ngalesikhathi emafilisti agqiba lemithombo kulesikhathi naye agubha kakhulu. Haleluya. Ngalesikhathi agqiba naye ngasibe kangete amandla futhi bekefa ukuthi leminye imithombo seyivalekile emuva. Leminye yakhona mhlawumbe wayibona kodwa kwakuloku evuka amandla bekuthi nakathi uyevusa ivalekile enhlitweni yakhe ngasibe kade bathi noma ingavaleka kodwa lo muntu lengihamba naye uthi yena press on. Uthi qhubeka. Uthi qhubeka ngoba amandla akhe akaphelelwa. Labana bagibako kabaqhubeka bagqibe abaqhubeka bambonye kodwa uthi yena wena qhubeka ngamandla. Wena qhubeka ngamandla ngoba uNkulunkulu wethu uNkulunkulu ophikelela. uNkulunkulu amandla. uNkulunkulu ongagivapi. Nathi namhlanje uma ngavuka amakholwa bathi unendaba ngibavile bakhuluma. Ngiyeva ngiyavaleka. Ngiyeva ngiyagqibeka kodwa ngiyaphambili. Ngiyaphambili. Ngiyaphambili ngokuba uJehova wami uyaphambili. Ezulwini basalwane siyongena emva kwesihlupheko esiningi. Ngamanye amagama indaba yokukholwa indaba yokuphikelela. Siphikelela abasalwane kumnyama noma kubovu noma Afilisti afaka amabhodlela afaka amanje kodwa sizoqhubeka. Ngesinye isikhathi soqhubeka sikhali inyembezi kodwa siyaqhubeka. Qhubeka ugubha umthombo kuze kuphethuka amanzi esiyano. Haleluya. Siyathandaza bazalwane. Simeni ngeenyawo siyathandaza. Siyathandaza. Siyathandaza bazalwane. uNkulunkulu akasisize bazalwane. Siqhubeke kuze kuphuma amanzi asuphethuka.
Oh haleluya. Noma kunjalo abaFilisti angeke athule azaloko ayivala imithombo kodwa qhubeka. Sesiyathandaza abazalwane. Kwangathi ngabangilona lo. Athi Nkosi noma kunjalo ngifuna ukuqhubeka ngikupha eminye imithombo. Noma sathana ngayivala lena langibonako namhlanje kodwa ngizoqhubeka noma kunjalo ngifuna ukupha eminye imithombo. Nenyayiphotha langijoba amathulo noma sayihluphakile imfuya yakhe seyiphelile. Lithi iBhayibheli waphakamisa amehlo wathi ngiyamazi umhlengi wami uyaphila. Nana mntaka baba sesiyawuthandaza kuphe eminye imithombo noma kunjalo. Basalwane ngicela ukuthandaza nabantu. Umoya oyingcwele uthi kunabantu phakathi kwethu abanye sebalahla ithemba ngenxa yamaFilisti. Uzama lokhu afaka inhlabathi, uzama lokhu akuphumelele. Uma ukhona gijima uze la ngaphambili, uyazama imizamo kulungi. AmaFilisti ayavala kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi mina namhlanje uthi masiqhubeke noma ngavala siqhubeke sikhuphe. Oh haleluya. Umthombo lithi iBhayibheli bakhupha base bafinyelela kule mthombo okhophosayo. Haleluya. Khona ongenzeka empilweni yakho. Jesus. Ela sibabeka izandla egameni kaJesu. Hawo lapho nawe usikhulekele. Oh haleluya. Nawo umthombo ufuliwe. Oh haleluya. Ungagophosa lewe yakho impilo. Ungagophosa lewe yakho impilo. Kade kuvalwa kodwa namhlanje kuyavuleka. Baba umkhathi wathandaza egama likaJesu. Sibabeke izandla basana. Baba wethu namandla wonke izwi lakho baba liyabongeka. Baba wethu ngcwele intanto yakho nathi ibandla lakho lisakuwe baba thona amandla ligcwalise baba ngomlilo uNkulunkulu wethu ongcwele. Ake siphakame sonke basana. Umthombo olotha ophosela wena umthombo umthombo hallelujah.